Ukubone uma ngabe umoya wakho udana ushintshe, udana udinwe esithubeni, uvuka ulaka, noma esithubeni abantu befuna ukudlala ngawe, ukwenza udini, udane ube nokuthula noma ube nentokozo while leyo nto leyo yenzeka. Noma-ke udana umoya wakho nje ube namandla okukhuphuka ngale ndlela eyisimanga, such that wena we-light, I'll tell you ukuthi mina kusuke kunjani. Angithi umuntu yedwa sengikhuluma-ke ngalo mzimba lo esiwubonayo. Lo muntu lo enimbonayo bengeke akhulume, bengeke akwazi ukuyichaza ukube lo ongaphakathi owumoya akekho. Lo ongaphakathi owumoya uyena okwazi ukubona izinto zakamoya, uyena okwazi ukusensa izinto zakamoya, uyena okwazi ukukhuluma amaqiniso akamoya, which is why kumele ngale nkathi kwenzeka lokho simvumele. Nabantu-ke abamvalayo lo ongaphakathi benzela kona ukuthi lo esimbonayo abe clueless, enza izinto carelessly ezomcosta down the line. Umoya komuntu uyakwazi ukuthi umuntu umtshene ukuthi uma uhamba ngala khona ingozi, noma hamba ngala. Ingakho most of the times izinto esiyiplanayo zingenzeki, kwenzeke lezi ezaplana uNkulunkulu. Thina sicabanga ukuthi kukhona izinto esingayishintsha noma esingazenza. Kahle kahle akukho njalo. Into ezokwenzeka ngempilo yakho okwazi ukuthi into yaplana uNkulunkulu. Kuhleke ukuthi noma ngabe umoya kaNkulunkulu ulalela, learn in the process, ukuze uma izinto sezenzeka ungabi clueless. Baningi abantu who are taken by surprise uma izinto zenzeka, ingoba uNkulunkulu abambona ukuthi wenzani. I used to be one of those people before. At that time ngangingazi, kodwa manje njengoba uNkulunkulu sengihamba naye, I think I have an idea. Ingakho uma izinto sezenzeka ngivele ngivala umlomo ngithi uNkulunkulu ngiyacela ungisize, ngingoni into oyidalile. For example, isikhathi esiningi into edina abantu ayingidini, kodwa into ethanda abantu iyangidina. Ngiyibone kunabantu engabanambithi kahle, abantu abathandwa abantu bonke, kodwa kuthi labantu abangafuni abantu bonke ngibanambithe kahle, ngibasize. Why it is like that? Ingoba amadimoni amabi asemzimbeni emihle ehlotshiswe kahle, kuthi abantu ekuthiwa bayilwane esibabona bedla ama-drugs, bephuza utshwala, ibona bayingilosi ezinhle. Okusho ukuthi umoya wami uyangibhulela ukuthi no, this man is not your enemy. Wena mamkele, mgonethe. Baningi abantu abakanjalo engimagonethayo, abanye beze bethi hayi bazokujikela one day. Kanti mina ngibona imphefumulo la emihle kaNkulunkulu eyamasosha futhi ayikhwebu. Base abantu laba bale phezulu abathi sizwe sozwana nawe ngoba usebenza kahle futhi umuhle futhi uhlakaniphile. Labo bantu ngingabanambithi kahle, ngingazwani nabo, ngoba ngazi kahle ukuthi as much as befuna ukuzwana nami, bafuna ukungiuza, hayi ukuthi bafuna ukuzwana nami. And futhi abantu asebe ready ngalolo hlobo lokuthi bayikhethela abantu kumele bezwane nabo. Ngingathandi ukuzwana nabo, angithandi ukukhethwa, ngithanda ukuyikhethela, ngoba ngale nkathi ngikhethiwe angikwazi ama-decisions engikhethelwe wona, kodwa ngale nkathi ngikhethile ukuthi ngizozwana nobani, ngiyazi ukuthi leyo nto leyo down the line ngizokwazi ukuyimela. I hope umuntu olaleli uyangi-understanda ukuthi la emhlabeni ayikho impilo yesibili, impilo esinayo ile eyodwa esinayo uNkulunkulu asinikeze yona. So ngale nkathi umoya kaNkulunkulu usikhokhela, kuhle ukuthi siwulalele. Ngeke ngangena kwenye indawo, ngeke ngiyidalule le ndawo, ngabona abantu bejabula kumnandi,
ngathi mengifika ngabona umoya wami ushwabana usindelwa waqhifika inhliziyo ngasuka ngaphuma ngahamba ngangade ke ngimenyiwe lo muntu ongimemile wanyela angizange ngiyichaze kuyena ngoba ngabona ukuthi njengoba efuna ngihlale yena inhloso yakhe ingoba wayifuna ngibe omunye wabo kodwa ke ngabona ukuthi cha ngeke ngikwazi ukuba omunye walaba ngoba laba abakhona la abekho right mina bekufanele ngifike la ngizoveza ungahloniphi ngoba kuzomela lo moya lo wonke ngududule ngikhuleke ngikhuleke ngihlabelele ngithandaze ukuze ngududule lo moya kuzoba ukuthi ke manje sengixabana nalo ongimemile ngoba vele ngeke ngikwazi ukufika ngihlale phansi bengihlala phansi okusho ukuthi phela bazonginqoba udaba lolu luthi lube kanjalo umoya womuntu uyakhuluma nawe uyakwazi lokho into le esobala uma ngabe ufika egumbini kade behleba ngawo umoya wakho uzokutshela uma ufika kubantu abakhululekile umoya wakho uzokutshela ziningi izinto uNkulunkulu asimvulela zona ngomoya wethu ukuze thina singabe abantu abaclueless uNkulunkulu mehamba nathi akasoze nje asenzisa abaclueless uzosazisa izinto ngoba yena usuke bona izinto abantu abazenzayo uma singekho eduze kwabo nabantu izinto abayikhulumayo uma singekho eduze kwabo uNkulunkulu uyayibona lezi zinto which is why esitshela uyasitshela uNkulunkulu ukuze noma sesibandakanya nabo sibe aware ngabo kuhle umuntu kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu simlalele along the way umoya wakho ungakuvumeli ungakwenzi lokho if umoya wakho ukuvumela kwenze lokho ngoba umoya wakho umukutshela ukuthi kwenze ingoba uNkulunkulu yabona ukuthi khona ivictory khona inzuzo uma ungakwenzi lokho kuzokukhosta kunezinto usathane azenzile empilweni yakho uthi zikushaye iminyaka eminingi uma lezi ezenziwa uNkulunkulu ethi uNkulunkulu zenze ingoba uzobe uyisave iminyaka eminingi ayengazile ukudla each day ngizilile ukudla ngiyazi ukuthi kukhona ububu usathane aplanile komunye unyaka lobo bubi ngiyakunqoba kuona wonke lo nyaka uma ngiqhubeka ngibekezela olunye usuku ngiyazi ukuthi imisebenzi eminingi usathana yenzile to overthrow me to make ukuthi mina ngibe nama patterns of destruction empilweni yami ngiyakunqoba lokho okusho ukuthi ukulalela uNkulunkulu ukunqoba ububi bikaSathane basically so umoya kaNkulunkulu uma ucacisela ukuthi no do not do this uyazi mlalele uma ethi kwenze lokhu noma ngabe abantu besaba mlalele ngeke ngifike lapha phambi kwabantu bebaningi bephuza uNkulunkulu athi khuluma la abanye bethi hayi wena bazokushaya kodwa ngiqhubeke ngikhulume ngoba umoya kaNkulunkulu ngeke usuke ungifake ngekhanda nje endaweni enobungozi ngimlalele futhi ngithi mengihamba bethi abantu ungayeki ungaphela amandla nathi sasikholwa nathi sasinje ngawe labantu laba they are waiting for somebody to come and speak indaba zikaNkulunkulu kodwa thina sihleli endlini zethu ezinhle sibuka amaplasma sibuka izinto ezinhle uNkulunkulu asenzele zona but uNkulunkulu asifuna ukumsebenzela soba necala ke one day kumele uNkulunkulu simsebenzele kumele uNkulunkulu simlalele uNkulunkulu uyalalelwa uma umlalela uNkulunkulu kukhona ireward yokuthi uyamlalela ireward ukuthi uNkulunkulu uzokusebenzisa izinto eziningi ukukusebenzisa kwakho uNkulunkulu izinto eziningi wena uzokwazi ukushesha ufike la ekumele uye khona kodwa uNkulunkulu mongamlaleli ngeke uzuyithole lo reward ukuthi senziso yena kunendawo esengikwazi ukungena kuzona ebengeke ngingene before ngingena kulezi ndawo ngoba uNkulunkulu siyangisebenzisa nabantu sebeyabona ukuthi uNkulunkulu angisebenzisa lokho kuyangikhanyisa kubona ukuze besheshe bengamukele kodwa kuba ngula muntu wakudala bebengeke abantu bengamukele ngabe kungithatha isikhathi eside to get where I want to be umoya kaNkulunkulu sawulalela umoya kaNkulunkulu namehlo uyabona zonke izinto uyawazi ama trap
usathana wasethile for the next coming week. Uma ethi khuleka uthi noma hlabelela uthi uyazi uthi ngobani. In Jesus name, amen.